abukeli lolu hlelo olandelayo, izimvo nembono kanye nako konke okuzovela akukona okwendlovu Dingida Film Production, kodwa kuyizimvo nembono yekhasimende. Eximo African inabesilo lalela nginokwatsha lozikudla kudla ekezentombi ola manyamba hayibo kunuki khubalo ke la ngifike sekamisa gogo uyaphila gogo Ngiyaphila kesh. gogo thongelihle Yebo. hayibo kwaze kwabhizi lana kwaphithizela lana sikuphila gogo Isedrobheni lana ku-West Street. esekwini Yebo. ugogo West Walk Building. hayibo gogo E6th floor. udayisana la gogo Iwasho uyibonela nje nawe kwatsha. Iwasho bayageza abantwana babe bahle. Sigeze nedlozi lana ligezeke likhulume lichaza ukuthi lifunani. Ufuna ulenzeleni sibethele nekhaya. Baphuza abantu no baba zivuka induku zabo zingalali ingakhathali. No mama nabo baphuzela. uphethe induku yobaba Yebo. yenzani Ibusidule ingakhathali salo bantwana. hayi Yebo. Kubo ngaphansi ongaphezulu. nabo ngiyifuna la Yebo. kwese bukhona yani Mama ke le. oh yasiza Yebo kakhulu phela mama ukuthi nje kuthi ngci Yeah. uvaleke. abuye untombo Hayi untombo wangasidluphi. Oh, Athi yebo. bubu abalathule nje. kodwa into nginothisile mhlawumbe sengine-hour ngifikile la Yes. njengonobhotsho sikulo hayibo kwaze kwaphithiza la Yes. kwagcwala kokunani esibungeni Luza ngisebenzisa isibunge baba ngisasebenzisa idlo zokwangempela lona la ngempela phaqa. yes Yebo. ngizowathi khona indaba yebhavu Hayi ibhavu guys yakhala ibhavu. uphethe Siyageza lapho sigeza amanzi amnyama, sigeza isichitho, sigeza ibhadi, sibuyisa ubaba okade ahamba kuvuleka inhlanhla kukhanye yonke into. kunomuntu kokuthi mina ngazalwa ngembethe into zami ayihlangani kodwa hlezi ngitshela kuthiwa ngazalwa ngembethe umuntu onjalo uyamsiza yini Yebo ngimsiza kakhulu. Yebo. uyakwazi Siyayibuyisa nje ingubo yakhe, simgeze, simhlambulule, sinamaselise kuyena ingubo yakhe. Ibuyele kuyena. umuntu othi ngashiwo isithanda sami Hayi sisibuyisa impela nazi ikhafulo ikhona. Really, ikhafulo? Ukhulu uyagaya la kaSineki. ngempela Yebo. yini enyokhokho ngathi wena uhluke ngayo kubalapha abaningi abantu abaningi bayangazi hlezi nginokhokhovula namhlanje ngibethe ukhokhovula wesifazane ugogo Yebo. yini ongathi uhluke ngayo wena Hayi mina ngihluke ngayo ngudokotela one African medicine yangempela. Yeah. Yes. Ngiphinde futhi ngithwasile, ngiphinde futhi ngibe nomoya. So umuntu mangabe ngimsebenza ngiqale ngilalele eqala ukuthi lento engiyisebenzayo ngisebenza ini la. Lo muntu unenkinga yani la. Ngiqale ngimchazele eqala ukuthi uno 1 no 2 no 3 no 4 sivumelane ngayo. uyahlola Yebo ngiyahlola baba kakhulu. Ngiyahlola ngiyabhula ngiyahlahla. oh Yebo ushabonga ngihlala ikhombo But nje njengomuntu ngiyisayoni ngibamba kakhulu ngekhanda mangisekuhambeni kanje njengoba sisema office. But masekhaya ke siyawachisa amathambo siyahlahla. Esigodlweni? Yebo ke. ayi kunomuntu olana obukele video uthi mina ngiyayifuna lento uthi gogo sengikubonile kodwa manje ngifuna ukuthi konke nginikezele kokuthola kanjani Mina ngitholakala khona la eJobheni ku-West Walk. Ku-West Walk Building, e6th floor, 627A. Ama-office akhona nje la awu2 khona linye elingale elamkhulu. Umkhulu udila nobaba mina ngidile nomama. Ekhaya lami ke guys kukhona la eCliffdale. Ikhaya labantwana ngoba sekuyikhaya lethu. Ikhaya labantwana. Kukhona khona la eCliffdale eThekwini. Lapha ngasenduneni. Yes. Ngiyatholakala guys bi-social media nguThongolihle Traditional Herbs. Ngiyatholakala nje. Muthe nje Thongolihle Traditional Herbs uyamthola lo mama. inombolo banika Inamba yami ithi 069 845 8595 iya WhatsApp leyo. Efonelekayo 067 13 111 82. Niximo African inabesilo nina bakaphunga nomakeba bakamhlokombane bakaphetshene phuma esikhoni kade bemvalela sithi mina ke ngithi ungunokwatsha ayigogo kodwa ngiyibonela Hayi isebenza kanjani into yakho ziyakhala. iyagcilaza into yakho Ayiyagcilaza ayibo kakhulu. ngibona lokungena abantwana Yebo. yibo Yebo. Akubona abantu besifazane kuphela Khona insizwa. Yebo. ayinami ngiyifuna